Sanibonani bafundi, isifundo sanamhlanje sosenzelwa uThembani Mathi. Bhala ipolynomial ibonise inani eliphelele la P ongamadola angama-20 wama-bills kanye no Q ongamadola ayi-10 lama-bills kanye no R ongamadola ayi-5 sama-bills. Ake ningitshele la manje ukuthi lithini inani lika P ongamadola angama-20 wama-bills uma ngino P ongamadola angama-20. Ibill eyodwa ilingana no-20 wamadola. Manje inani lawo wonke ama-bills angu-P azosinikeza u-20p. Sesiyazi ukuthi uma i-dollar bill eyodwa ilingana no-20 wamadola, ama-dollar bill amathathu azolingana no-60 wama-dollars. Ngizothanda ukuthi ngisebenzise umbala ophuzi lo engidwebele ngawo la, ngiphinde ngibhale ngawo la u-20p, ngimhlanganise no-Q wamadola ayi-10. Ngizobhala lana 10Q. Lokho kusho ukuthi siyazi ukuthi i-dollar bill eyodwa ilingana no-$10, futhi i-dollar bill amabili azolingana no-$20. Siphinde futhi simhlanganise no-R ongamadola ayi-5. Siyazi ukuthi i-dollar bill eyodwa ka-R izolingana no-$5, i-dollar bill amabili ka-R azolingana no-$10. Manje ke sesisivezile lesibalo ukuthi sibonise i-polynomial. I-polynomial isho ukuthi kunama-terms amaningi. Lapha ke sinama-term amathathu, singabiza njenge-trinomial. Igama elithi polynomial lisho ukuthi kunama-term eqile kwelilodwa. Siyabonga ke bafundi, sihlangane futhi ngokuzayo.